Ukwehlisa umthelela wokwenyuka kwentengo yeoyela, uhulumeni wehlise ngamaranda amathathu intela ekhokhwa ngelitha likapetrol. Kepha lokhu akubukeki kuzosiza abagibela izithuthi zomphakathi njengoba abaphathi bazo bethi izonyuka imali yokugibela amatekisi naphezu kokungenelela kukahulumeni. The increases will be effected. It's between 2 rands and 4 rand on taxi fares will be the new part of the new pricing structure. Yes, it is heavy for the commuters, and we are hopeful that if government was able to can listen to our plight, then they might as well, also consider the issue of subsidizing the taxi industry, which is something that has, been on the table for the longest of time. Ukwenyuka kwentengo yeoyela kuzoshaya kuzwele ebantwini nokuzobenza baguqule indlela yokuphila. It's a challenge, man. Cost of living, everything has just gone up. So it's a major challenge, yeah. Lokhu sekunomphumela wokugqoza kweoyela kwezinye izindawo eGauteng. Nentengo yeparafini nayo yenyuke ngemali engaphezulu kwamaranda ayisi-7 ilitha. Kuyezwela emphakathini othembele kakhulu kuwo ngenxa yokugqoza kogesi. So kodwa ke uzaba insokolo kuba ke because blonga abantu abadala kuyo nathi ke siyiyouth sibhangela siyasokola kuba ke asisoloko sinamali yokuba sithenge iparafini. Senzo senzo sonasaba uhulumeni mhlaba ngenza njalo ukujongana nale challenges sijongene nayo kuba amaxabiso eparafini anyuke kwangoko. Izingqapheli zenhlalo yabantu nombusazwe emhlabeni zithi kusekuncane lokhu njengoba iIran ingakalivuli izibulo leStrait of Hormuz futhi uma lempi ingapheli. Uzokhumbula ukuthi la eNingizimu Afrika besikade sizihluzela uwoyela omningi esiwusebenzisela izinto ezifana nopetrol, udizili, jet fuel kanye nokunye. Kuthe ngokuhamba kwesikhathi avalwa ama-refineries amabili alaphaya eThekwini, okusho ukuthi ke manje sesiya importer ifuel eningi. Upetrol sesiungenisa unjengoba unjalo, diesel sesiungenisa sukunjengoba unjalo. Okusho ukuthi ke uma lemboni kawoyela iphazamiseka noma ngabe ikephi emhlabeni sesiyashesha ukuzwela ngoba asayikhiqizeli thina. Yiloko kusilimaza kakhulu manje. Kusenjalo kuqalile ukwenyuka kwentengo yogesi ngo-8% okwavunywa isikhungo esibhekele ezamandla iNERSA. Umphakathi wehostela laseDube okudala ulwela ukuthola ugesi aweneme ngamanani amasha. Ngicabanga ukuthi lento eyenziwe Eskom bekufuneka ingeje eqala nomphakathi nohulumeni ukubheka ukuthi abantu abengasebenza ngalendlela okuyiyona bazokhona yini ukumaintain noma ukwazi ukuthenga ugesi ngalendlela abafuna awasudura ngakhona. Osomabhizinisi bathi lamanani azoba nomthelelo omkhulu kubo. Kuzokhosta ukuthi increase ama prices okudla reduce staff naso ngizosikhatha because ngizothola especially amagwinya wami I'm selling amagwinya here. Amagwinya wami is 2 rand. So which means igwinya le 2 rand ngizolenza 5 rand. iEskom ithi lokhu kwenyuka kwamanani ogesi kufanele njengoba ifuna ukulinganisa ukuphehlwa nokusatshalaliswa kwawo.